Living positively, living positive, living positively, living Sanibonani, igama lami ngingulishe Ngcoya. Ngiyanamukela kusiyanqoba Beats lapho sifunda khona ngokunakekelwa kwabantwana abadla ama-ARVs. Kulolu hlelo sithola ulwazi olusenza sikwazi ukubhekana ngempumelelo nezingqinamba eziqhamuka ngenxa ye-HIV/AIDS. Ama-ARVs enza umehluko omkhulu impela. Kufanele siqinisekise ukuthi izingane zethu ziyawathola ama-ARVs. Loluhlelo lwanamhlanje lugxile kuma-ARVs ezingane. Ukusebenzisa ama-ARVs akusho ukuthi angeke usangenwa yizifo. Ucwaningo lukhomba ukuthi uma umntwana edla ama-ARVs angahlala enempilo futhi ejabulile. Ake sihlangane noJady Grasland. Yena-ke waqala ama-ARVs sekudlule isikhathi, kodwa wakuthola ukusizakala ngemithi enamandla. NginguJady Grasland, ngineminyaka esiyishiyagalolunye, nginegciwane. Ngonyaka ka-2000 uDaisy wafika kimi. Wangitshela ukuthi uJady unengculaza. Ngathola imvume ukuthi ngitshele uthisha wakhe ofundisa ugrade 1 ngoba ngibona ukuthi kufanele silungisele yena. Bengisaba ngoba besiqala singabafundisi ukuba nomntwana onegciwane. Ngifunda i-arithmetic esikolweni, hayi ihamba kahle. Ukuqala kwesikole ngoJanuwari, yena wahlangana noJady. Ngaleso sikhathi ubuso bukaJady kanti na wonke umzimba wakhe wawunezinsumba, ungabukeki neze. Abanye abantwana esikoleni bemgcona. Some children teased her. Wathi mekeya esikolweni ngonyaka 2000 wavela izinsumba. Athi mama, abantwana esikoleni bathi lokhu nalokhu. Ngathi kuye angakhathazeki, fanele achubeke. Ma, I can say it's that and that. Okay, sê ek maar net nee Jady. Los dit. Gaan net aan. At that time Ngaleso sikhathi uJady ngempela umzimba wakhe bunganamandla neze. Noma edubuzeka wayevele ophe. The one intractable problem that we've had with Jady, inkinga yokuqala ebesinayo noJady yayinguma yezinsumpa ebusweni. Lezi bezimvela ngeminyaka neminyaka. Sizame inhlobonhlobo ezolapho nehlinzo ngempela ukususa ukuthi zingamili. including surgical techniques to try and actually remove the warts and keep them off. Kodwa uJady bethandeka. Yena njalo etshela abanye abantwana ukuthi mabamnika amagilavu neSavlon khona ezohlanza izilonda. Athi ningangibambi. uJady intombazanyana enesibindi nangempela. Noma yini besizamile ibisebenza isikhashana emvazibuye izinsumba. Eminyakeni emibili edlulileyo siqale ukusebenzisa ama-ARVs. Kwasukela ngaleso sikhathi zavela zanyamalala zonke insumba emzumbeni kaJady. Waphinde wasebenzisa izilapho ezintathu ezihlukile. Samphatha kahle. Nesisindo sakhe siyancomeka kanti ne-CD4 count yakhe ibihleli phansi. Kodwa nayo yaqala ukukhuphuka. Ubuningi begciwane behla kakhulu emva kokuqala kwethu ukusebenzisa ama-ARVs. Isimilo sakhe sihle kakhulu. Umuthi ungenze ngazizwa ngqono.